Uzobona sengathi ngamasonto amaningi singekho ndawonye. Vele sekuyisikhathi eside singekho ndawonye. Nawe kade uMathi asatasa kakhulu ngalomdlalo wakho. Ake nisho ke zithini ezintsha? Ngizokutshela Thuku, akukho okutheni ukudlulile. Yinye nje into, le mbhungu isekuzona izinkinga za njengokujwayelekile. Lo ke uzwakala sengathi ufuna yo. Ubani lo? Thembisa Credit Agency, ngifuna umnumzana uStumo. Ngizombeka ukuthi ukhona ungahambi. Ungakhathazeki, angeke ngihambe. Wesithathu phela namhlanje umuntu efuna uStumo cha usenkingeni. Stumo, abakwathembisa Credit Agency bayakufuna. Hayi sisi, ngicela ukuthi sehoje yini? Hey, ngithengifile. Stumo wena. Westumo. Phuma. Ngaphansi kombhede ungilandele phuma. Hayi sisi, akakuza ubaxoshe tu. Uyazi okumele ukwenzini? Kumele ubatshele ukuthi uzozama ngayo yonke indlela ubakhokhela imali yabo. Siyezwana? Uyangizwa Stumo? Uyangizwa ngithini? Angeke bakubophe, angeke bakushaye. Abakufunayo imali yabo. Hamba wena Stumo. So kumele ubatshele ukuthi uzobakhokhela kanjani. Manje ngithi uvula umnyango ukhulume nabo. Vula umnyango. Hello, akho umuntu nje la. Wena umnumzana uStumo. Yebo kuzalana. Ngivela kwaThembisa Credit Agency, kweleta i-client yakhe ye-NBS. NBS. The nearest bottle store. In Nomalanga Bottle Store, uyikweleta 133 rand and 24 cents. Uzosikhokhela kanjani lesikweletu? Gogo, Mina kuhamba kanjani emshaneni? umshayeli udonsa ngo3. Hey, Stumo! Buya la ngo4 ntambama. Uwazi kanjani ukuthi uzowina? Ngiphuphile nje. Ngo4 o'clock. Optico. Ngifuna wazi ukuthi uma ingekho leyo mali, siyobonana enkantolo. Hayi, buya ngo4 nje uzothola imali yakho. Sizobonana ngo4 o'clock emnumzana uStumo. Stumo bali ngifisele ngathi ungawina. Hayi, nami ngifisa kanjalo Joe. Anti, ngingamboleka imali. Akwazi Thoko kuzomela afunda ukuzimela yena ngokwakhe. Imbuli izimele ngokwayo. Hawu, lingawa lapha liqoshwe zinkukhu. Konhlwane. Niyazi inkinga kaStumo yini? Inkinga kaStumo ukuthi uphunyuka bebhethi. Sisi, uyakhumbula mzukwana umniki notice? Wamnika inotice? Uyazi kuthini Thoko? Kwangamzukwane la ekhaya kwakuzoba khona istokfela. Hayi ke, ngathenga isikapa. Ngiyimisele nje ukuthi ngizoshaya isinjani isithulu Thoko. Hey. Hayi sisi. Stokfela sakho namhlanje sihamba phambili. Sisi, akupha amaplate amakhulu. Oh, akulela khabethe leli liphakathi nendawo egcineni. Stumo, nikeza uSawuti. Usawuti. Awu Stumo lapha phambi kwakho la uhlala khona njalo. Oh. Uyazi kuzofanele ngwengeze. Louis, asambe. Kuzofanele ngikuthenge Louis mangabe sesiyothenga ama vegetable. Stumo khona into engicela ukuthi ungenzele wena baba, ngicela ungibhekele lesitshulu sami. Sisi, ushiye lembungulu kube yiyo nokubhekela ibhodo. Uthi uyazizwa nje ukuthi uthini? Lalela ke Stumo. Uyabona sizothi mangabe sesigqabhe kakhulu. Ubuse ke wena uyahlisa kancane nje umlilo ngo10 minutes. Oh. Sisi, kukhona okungalungile okuzokwenzeka. Uzothi ngasho. Louis, yini nje kodwa uStuma angayenza?
ngoba phela uzokwehlisa umlilo bekuphela ngisho nengane ingakwenza lokho. Hawu ukwathi emva komzuzu eyishumi wehla istop kangakanani nje? Lalela ke baba, uzohlisa ngemizuzu nje emihlanu, ubeke nje ku5. Hawu yini inkinga lapha ukwehlisa istop emva kwemzuzu eyishumi ubaya ku5? Hawu kulula lokho. Sisi, ngisasho ukuthi wenza iphutha. Awu Louisa, usho ukuthi isidumo ngeke simethembe noma ezokwenza into encane engasho lutho. Usidumo ngeke ngimthembe sisi, ngisho noma esefile. Louisa sihambe. Uyazi masingahambi soyithola sesisenkingeni nasambe. Ukwehlisa istop emva kwemzuzu eyishumi usibeke unumber 5 nembuzi ngakwenza lokho. Woza Louisa. Awu FK. Nebra. Anisabonakali na ngoba sinabo. Hey, vele sengashada. Manje wakushiya Hayi, akuzengongishiye. noma wena umshiyana? Yini esicabanga ukuthi asisahlali ndawonye? Hey, mfana, hayi. Angisho ukuthi impohla, kodwa hayi, udla kahle. Hayi, ungabongiziba FK phela. Nina phela ngenazi phela abantu ashadile phela. Amakhosikazi anjengoshungami yazi kanti wena ke ngesisikhathi esiningi usichitha nedrobheni nabo. Amatsitsha Hey, ke. unayishort man. Ishort. Hayi, izwakele. Hayi, cha. Akunjalo kithi. Khona isikhathi sothando. Ubona? Nesikhathi singekho ndawonye. Kodwa uthini lo? Usho ukuthi mina ngingashiya abangani bami ngoba sekashada. Hayi. Kodwa yazi ukuthi FK wakwakunakisisa kahle ukuthi la madoda ashadile. Neyintombi eziningi ungidlulisa labo abangashadile. Phela kithi bazenze usugar daddy ke lo. Mfana. Yabona umuntu wesifazane maqonto efuna ukutshelwa ngeziphansi uyakwenza lokho. Uchaza ukuthini manje? Lalela la. Uyabona mina? Uma ngiphethe ingane la kumina ezandleni. Ngiyigonile La maduze la. ngitshela ukuthi ngiyayithanda ithi nike yona. Ethi how but FK how nami ngiyakuthanda. Ushaye phansi. Uyabona ngalo ukuthi awushadile wena. Uyazi ithini? Khona munye omthanda kakhulu akunjalo Peanut wami. Peanut. Phela ingane ngibiza ngepeanut masibabili. Bese ngiyitshela ukuthi yini ithini ke yona. How nami ngiyakuthanda lavi peanut butter yami. Angithi Hayi peanut butter. Peanut. Bese ngitshela ukuthi yinhle ithi usho njalo ngoba ucabanga ukuthi khona omunye omuhle kunaye. Yazi Peanut, ayingiyithanda le ntuthi nami kube nonkosikazi azolongibiza into ezimnandi kanjalo ukuthi peanut. Watch. Unkosikazi wami kuphela ovunyelwe ngibiza ngopeanut, hayi omunye. Hayi ngiyaxolisa ngiyadlala FK. Angithi ngizwa nami kumnandi yabona. Hey. Sihamba lesithu sakho. Yebo elikhulu liphela ekitchen. Hey wena. We. Awubheke nje uyazi bayongibulala phela. Wena bathi ngiphele lesithulo ama-minute awu-10 manje sesihleli ama-2 manje ukwenze njani? Asisidle. Uyazi ukuthi isithulo sesitofela lesi. Weba. Yo. Inambitheka kanjani? Hayi yathi umuntu oncida phela. Hayi. Ithi ngisifaka amanzi. Asisibi. Kambe soba ngo. Sibuka kanjani manje? Ngcono. Bese sidle qala manje sesintanta amanzi. Kodwa ngeke ngivuma ukuthi babuke lento. Hey. Bakunjalo ke masisidle. Sisidle. Wait, mhlawumbe yibona. Vula umnyango. Hey wena happy. La. Phuma. Usuhlelela. Bangavula. Uyenza ngazo siduma ngavuli ngale eminyango. Yini lena nuka? Bese
Sikhona ukushaya. Isitshulu. Sebesitshulu. Stoma. Utshelile ngathi ungayithembi lempungulu. Awubheke manje isitshulu sesinyamalele. Uqulekile noWeza Stoma. Ushonisephi isitshulu? Simshiye nje isigaba sahora. Yonke into isenyamalele. Hey wena Stume. Hey. Hey, bantu. Ikhanda lami, hey. Wenze njani? Baphi obani? Amasela phela, yabona bayishaya. Amasela maphi? Phela bathi kukhulu la sisi. Bebaningi kanje ngathi ngiyamaxoxa ngathi phuma ayithola ukuthi hayi sisi baningi kakhulu. Louise, ngibambise. Asimisa kadokotela. Mina ngibone ngenalutho. Hayi wena, bathathe. Ibhodlela lesitshulu. Isitshulu. Ngifuna wabona lo siyadlu. Balambile, yadla. Isitshulu esawena. Baqale ngani? Ngiyabona baqale basisa kuqala ngaphambi koba basintshontshe. Kahle kumqina ngembuza ngithi uyambona ukuthi uthukile Louise. Hayi gogo, Steko. Kanti uyaphatha imbese gogo bezonje. Bephethe nezimfoloko ngineqiniso laloko. Stoma. Senani baba, ukulahlekelwa ibhodlela lesitshulu kunempilo yakho. Hey. Sukuma. Cha gogo, cha. Sukuma. Cha gogo. Sukuma. Gogo, cha. Uyabona ke lokho uchief inspector kuwena ukuthi wenzani? Lempungulu lesuka endleleni yamsoka. Louise wenzani? Ngivele ngabona yiwona kamasela lawa. Sisi, kunjengoba bengisola. Sishe saba amalahle. Ngalokho kwasumnika inotice. Hayi be uthini uThoko? Angimnikanga inotice ngendaba yesitshulu Thoko. Kwaba yilokulwa kwakhe. Amasela Thoko. Obuye washayika ekhanda. Thoko, awubheka ukuthi balo lapha eminyango. Sawubona. Ngifuna usidumo ukhona. Ngicabanga kanjalo. Ngingasho umfunelani. Usikweleta imali. Uma engasikhokhelanga kuze kushaya umsombuluko, uyoba senkingeni enkulu. Ngama kancane ngizoyombheka. Sawubona. Sawubona sisi. ABC Mashonisa Agency. Bengifuna ngensizwa esibizwa ngokuthi uStumo. Ukhona yini? Ngizoyobheka ukuthi ukhona yini. Sister, umtshele nje ukuthi ulaqhasha. Laqhasha. Uma ungathi nje braqhashi uzokwazi. Kulungile. Stumo. Yeah. Kunendoda ngale front ithi ifuna imali. Hayi mtshela ukuthi abuya ngo4. Kunenye ke ngasemuva ithi igama layo ulaqhasha. Qasha. Ulaqasha ngempela. Uthi wena uzokwazi. Yini indaba embuza ngalaqhasha? Hayi, ungakho phela ukuphula umlenze. Hayibo. Manje uzokwenza njani? Lela wini phela ngeke ngisakwazi ukuphula. Selincane phela lela wini. Usukwazi ama Stumo. Hayi, hlangana letha ngifutha ubhumbu phela manje. Thoko. Hamba kulo umtshela ukuthi abuye ngo4. Lo ngizombamba yabona. Esiqamtho nje lo. Usiduma uthi angibuza ukuthi ungabuya ntambama ngo4 uzobe senayo imali. Ngo4? Awu uthi khona uzomlethela imali bese yakukhokhela. Okay. Akube uyena u4. Ngiyathemba kuzona lezi abahlala ezisho usidumo. Ngimazi kahle hle. Aw! Qasha
kunjani Sibali ngijabula ukubona Sibali. Awu, namsdom Sibali ngijabulela ukubona Sibali. Konje Sibali. Imali yakho imali namhlanje Sibali. Awu, into engasho lutho nje uABC u57 nje kuphela Sibali. Awu Sibali, u57 kade kuyini? Sibali kubantu babangani Sibali? For sure. Pho manje yini ungafuni Sibali? This is Ngo. Vele Ngo. Not Ngo. Let's make it Ngo with an irresistible taste that thickens. Now that's Ngo. Don't just cook nje. Make it Ngo with Knorr. Awu Sibali. Awu nami uyabona nje kubuhlungu ukuphula umlenze wenye indoda ngo57 nje kuphela nje Sibali. Awu. Awu Sibali, Shayita vula Sibali. sozongiphula umlenze Sibali. For sure Sibali. Sibali face fair. Phela fanele ngihloniphe igama lami Sibali. Sibali, kodwa ngo57 yini nje ungangiphula ingalo mhlambe ke ungiphula umunwe Sibali. Umunwe. Oh, ufuna abantu manje bathi ngulaqhasha umunwe. Hawu, nizongihlekisa ngabantu sokethu yonke. Awu, Stum Sibali. Sibali, kulungile ke buya ngo4 Sibali uzoyithola imali yakho. Hayi Sibali nabe ngibona nje kungcono sive le. What? Sibali, hayi la katsho man, hayi man. Aniyazi uzokhokhela imali yakho mina ngithi. Bonke basho njalo Sibali. Hayi manje mfosho babuya ngo4 uyithola imali yakho. Hayi la katsho man, hayi man Sibali man. Hawu Sibali man. Hawu Sibali. Hayi Sibali. Mina ngibona ngcono Sibali siqede nje manje nje. Akuthathi isikhathi eside Sibali. Hayi Sibali, ngcono unike Sibali bese Sibali ke Sibali. Isiqiniso. Yebo Sibali ukuthi ke uyabona Sibali, mangingakhokholi ngo4. Konke lokho kwakho Sibali. Awu Stum Sibali. Isibambisa nje. Phela lokho angeke kwanele imali Stum Sibali. Sibali angithi back. Manganginikeza ngo4 Sibali imali yakho, ungangiphula umlenze kulungile Sibali. For sure. Face fair. Okay. Savumelana Sibali. Ngo4. Hayi ngiyabonga Sibali. Sabonana ngo4 Sibali. Good Sibali. Right. It's good Sibali. It's nice Sibali. Come on. Hayi kulungile gogo. Kodwa phela le mali yakho ngempela yazi udlala ngayo phela. Ngiyakutshela phela iyocwila phela. U52. Lizowina Stum nomi kanjani wena yenze njengoba ngisho. Ngalokho kwasemyekele. Ima ayipheli lapha indaba. Ngalalela umphumela wamahashi. Uyazi kwaphuma kulowo mjaho. Unoble Prince. uNoble Prince uqinisile 10 rand ku50-1 okusho ukuthi u500 store 500 rand Washaya u6. lutho uSdu 7 uphi? Dume ubula 8. lutho uSdu 10-9 seza umsindo ngasemva eminyango. Luisa, kwenze njani? Uzokana sengathi yimbungu. Yishanga uvelaphi? Phuzile Stu. Isithini sisi. Iqiniso lesimpela amangama abangithi. Awu kuzona. Yazi. Iphi imali yakho? Uyazi umkweleta u500 rand ayinthinto. Ayikho phela mangivela uyabona lesasikhothi isivele station ngiyehla ke lapha. Angifune kuzo izindaba zakho wena ngifuna imali yami phela. Lalela gogo ngithi ngiyachaza phela mangifika lapha ngehle kulesa sikhothi kwaphela kwavumbuka osiyezu sikhothene bangithi ba bathuthi slide wena. Stumo wena.
Westumo, iphi imali yami? Yathi bangibambile phela. Bathi ngiphathi khona phansi kathi ukuthi baningi. Westumo wena. Ucabanga ukuthi sokhola lento sitshela yena emva kwento yenza izona? Cha. Sitshele ukuthi kwenzekeni. Hayi singidlalile mina ihashli kagogo. Unoble Prince angithi lapha emabhukwini. Evele mahathi bathi 200 meters bathi Nobel Prince is a baby. Nobel Prince is jungle oats. Nobel Prince. Wabeka ihashli lapha lathi davu itikiti lakho. Dama! Vele gogo anzanga mina ngidlale ihashli lakho. Bevele ngisindisa imali yakho nje phela. Uyabona ungaphindi ungibize ngogogo lemphongolo le. Kanti ke ihashi liwinile. Vele luwelile gogo. Angithi mina bengisindisa imali yakho. Phela 5 rand noma 10 rand usesandleni. Ungcono Westumo siza kwenze njani? Hey, akusenani. Nginike wona lo 10 rand wami. Ayixola gogo. Ngikoleleni u10 rand wamanje. Uzothini gogo awukho ngithi. Anhliziyo yami ebuhlungu gogo ngoba ngazange ngibheje Nobel Prince. Ngangena lapho kwamatrema angathola amadidi ehleli ngathi ne2 beers. Emva kwehora awu 10 rand wosingasekho. Kodwa senze njani ngawestumo? Kwaphela nasozwanina. Wasumnike enye notice. Yini engabuye ngiyenze Thoko? Kodwa ungitshele ngoba usekhona lapha nje. Hayibo. Sokuyila madoda ezikweleti futhi. Ungakhathazeki ngawo Tho. Ikhona indlela azophunyuka ngayo obishiwe. Opustu, sekukwatha to 4 isikhathi manje. Tshela ukuthi ulaqasha usekhona ufuna imali yakhe. Tshela ukuthi sonke sesilapha ngendaba yemali yethu. Stumo. Nakho ke engathi izinto zimhambeli kahle uMgabi namhlanje for sure. Hayibo, kanti kwenzekani iqala? Qala, kwenzeke emva kokuba antu wakho amnika inotice yesibili ezinsukwini ezimbili. Westumo. Umsombuluko usuku lokugcina enyangeni. Ngomsombuluko lunch time. Ngifuna uphumile la endlini yami. Out, siyezwana? Hi, goodbye, Mshabononya. Sengiphambi. Oh. Mda! Sekwanele Westumo, vuka empedeni. Ugcinile ukusitshela lezi ndaba zakho. Westumo wena. Uma ngabe uphezukwa lamaso akho. Stumo. Hello. Ningobani?